Kristu inkosi. Angizohlabelela-ke mina angiphiwanga kahle. Kodwa ngihlabelele ngithandayo ukuthi alikho igama elinjengalo. Alikho igama elimnandi, igama lakho, igama lakho, igama lakho, igama lakho, alikho Ngaphambili uMagugu wakhumalo eThuthukani. Ngibingelela obaba umpostoli, ngibingelela abefundisi bonke abakhona, ngibingelela obaba nomama Sunday School nabo bonke abakhona nomshayo wegubhu egameni leNkosi yethu Jesu. uJesu Kristu inkosi. Ngizobonga uNkulunkulu ukungithwala yonke leminyaka. Kuningi sengenzelwe khona mangibheka emuva angazi ukuthi ngaqala kuphi, kodwa ngizosho lokho okuvumayo ukuthi kusho konke. Okokuqala ngizobonga nje inkonzo yokuvuma kwezono esifundisiweyo engisize kakhulu endleleni. Benginomntwana okade aqeda esikoleni eDUT, beno5 years isitifiketi sakhe asikaze siphuma ngenxa yokungabi nawo amandla okukhokha. uNkulunkulu ngenzela umusa emva kokuba ngenze inkonzo yokuvuma izono. Bengifast abazalwane ngenza yonke into kodwa bengingaphenduleki. Ngithe ukuba ngivume ngoJanuwari, ngonyaka uphelile. NgoMeyi ubesekhokheliwe kodwa bengasafuna ngisho ukucheck mangithi akacheke. Kuthe ngoAugust wathi uthi uyayicheckela nje wathola ukuthi kade akhokhela. Ngithatha indluliselo lokufakazi bokubonga ngoba ngolunye usuku ngake ngakhuluma sisenkonzweni noma umpostoli ngixoxa nje ngokunye uNkulunkulu ayengenzele khona. Wathi kufanele ukuthi wethule ubufakazi lo lase liyavula ithuba lokufakazi ngesonto. Ngafakaza abazalwane ekufakazini bami ngomsombuluko, ngafakaza kuyisonto. Ngomsombuluko umfana wami kwathiwa kalethe iCV. Uma elethe iCV kwesinye isitolo kwathiwa akeze ezofundiswa, akenzanga nje interview, watrainwa kwaba ungena wakhe emsebenzini. Namanje ngisayindlulisela ubufakazi ukuze uNkulunkulu aqhubeke enze umsebenzi. Sesiside khona isikhathi. Okunye ngizobonga kakhulu imfundiso zenkhuleko esinikezwa yona. Ingisebenzele kakhulu ekhaya lami nasekhaya kithi kwaGumbi. Kuthe ngonyaka uphelile bekune workshop kaSunday School. Ngabamba umkhosi kwangashiwo ukuthi asingene emkhosini. Ngabona ukuthi ngeke senze into kaNkulunkulu singangena emkhosini. Ubaba usifundise kakhulu naye ukuthi njalo makuzoba nenkonzo sibe semkhosini. Uma ngwenza lo mkhosi wami ngakhulekela izinto ezu3, ngakhulekela ukuthi uNkulunkulu asibiyele nabezayo siphephe sonke. Bese kuthi okwesithathu ngakhulekela ukubiyelwa komndeni. Ngithe uma sengibuyela ekhaya ngesonto ngafica abafana bengekho. Ngacabanga ukuthi basemsebenzini, bayasebenza kubabili bazalwane. Kuney'tolo abasebenza kuzo, umsebenzi empanga nomsebenzi ebheki kodwa isitolo esisodwa. uNkulunkulu wangenzela umusa ngabo abakaze befese bafonelwa nje besemakhaya wathiwa balethe iCV. Abazange futhi benze interview, bavele batrainwa nje bona base beyangena basebenza. Ngithe mangibuye ekhaya mangifika ngibafica bengekho ngicabanga ukuthi basemsebenzini. Kanti abekho emsebenzini, abantwana balimele babanjwe inkunzi ngomgqibelo bekhipha imali empangeni. Lo nomunye wayelinda umfowabo ezophuma ngo6 usho ukuthi into eyenzeka la yoshaya u7 balinyazwa. Abangabe besakwazi ukuthi kufanele benze njani, abangabe esemaphoyiseni baze bathola imoto eyathi imoto yeNgolezane bagibela baya eNgolezane. Nakhona benqamula
endaweni eziyingozi ngoba abazi muntu, bazi nje isihlobo esisodwa sethu. uNkulunkulu wababiyela. Mangifika ekhaya ngifica abekho, uma sebebuya ntambama ngiyababona abafuni ukungibheka kanti balimele, kodwa ngoNkulunkulu nje ukulimala kwabo khona kwakukubi kodwa kubanga kukhulu ngenxa yokuthi uNkulunkulu wayebabiyele ebavikele. Siyakhuleka-ke ekhaya, sikhuleka abaseRoma 10 njalo mangabe silala. Okunye okwenzekile ngoFebruary kulonyaka kuphindile kwenzeke enye ingozi futhi, kwabanjwa umfana inkunzi eMkhaydeni, bamshaya, bamkhumula icathulo okwangenhla, bathatha ifoni, bathatha imali, walinyazwa, walimala kakhulu. Wathi mayifika ekhaya ebusuku ngafike ngambona ukuthi ulimele, isikhathi ngivula eminyango ngathola ukuthi ulimele, umuntu ongathi uyawa, kodwa wakwazi ukungena. Sakhuleka, ngathi sikhuleke abaseRoma 10, sakhuleka naye walala. Ngakhuleka, ngaqhubeka mina nokukhuleka. Ngathi mangifona ngibafonela abantu noma ngimthinta ekhanda ngiyeza ukuthi ulimele, kunengozi ekhona, unegazi liphuma nangamakhala nasekhanda khona lehlayo. Kodwa ngami isibindi, uNkulunkulu wangimisa isibindi, ngama kwasa. Mayivuka yena ekseni ayisekho ingozi, ayikho ingozi, uthi yena akayizwi, akezwa lutho ekhanda. Ngithi wena ubunengozi ekhanda, uthi akezwa lutho. Ngangena emkhosini ke bazalwane ngoba ngangingahlalisekile ukuthi angibonge uNkulunkulu lento angenzele yona. Ngambonga uNkulunkulu. Mangimbonga ngosuku lwesithathu ngisemkhosini, ivele itholakala ifoni, izwakala umkhondo wefoni, mabexoxa ukuthi balahlekelwe ifoni. Athi umfana uyibonile ifoni, ibilethwe kumfana wakubo kuthiwa akayigqekezi. Uma encengwa lo mfana lo kuthiwa akayigqekezi ifoni, umfana ilocation le uthi ngifela imoto anginaso isikhathi. Uthi abafana akabazi kodwa uyabazi ngokubabona, akabazi amagama abo, kwaze kwaba into nje ephelelayo. Uthe mase kumenyezelwa umkhosi ka14 days kuzoba yiphasika, ngangena emkhosini ngosuku la4, kwatholakala ijacket, yabonakala igqokwe umfana ecurrent yami imoto. Bakhuluma nomfana wathi ke ijacket yakhe, wakhomba umunye umfana bathi bacela inamba, wabanikeza. Mabefonela lo mfana wejacket, wathi umfana ngazi ukuthi ukhuluma naye lo ogqoke ijacket. Wavele wezwa lokho umfana wabaleka, bamhubha ngemoto wangena endleleni ezincane, akangatholakala umfana. Udaba ke kodwa la sekusemaphoyiseni ngoba emsebenzini kwathiwa emaphoyiseni. Angazi noma isikhathi sami sesiphelile yini, angifuni ukudlula esikhathini. Kuthe ngephasika, sisephasikeni, babanjwa abafana, afika amaphoyisa babamba abafana. Mabebanjwa abafana bavele bayikhipha zonke izinto ngaso leso sikhathi. Umfana wayesegroundini nejacket, bayikhipha icathulo, bayikhipha ifoni yakhishwa kubo wakhe lo mfana wayethi kuthiwa akayigqekezi kanti uyeke uyithathile ifoni. Bamshaya futhi babe baningi. Yaphuma ifoni, kwaphuma icathulo, kwaphuma isikhwama, imali ayiphumanga nesikhwama, kwathiwa abanye abafana babalekile, babanjwa ke. Base beqala ke manje sebencenga umfana ukuthi ingane ziyafunda, akahambe usula icala. Asuliwe ke bazalwane icala, kodwa nje ngiyamkholwa uNkulunkulu ngoba amaphoyisa athi labafana bavele banama record abo khona laphayana. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyabonga kakhulu nangezifundiso esifundiswa zona. Ngiyafisa sengathi ngahlala ngigxilile kuye, ngiphakamisela amehlo phezulu, ngihlale kuyo lendlela noma ibukeka iwubula kodwa khona awuduki mawuhamba ngayo. Ngiyabonga kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Namhla Nkosi siyama